Usibusiso phakathi oneminyaka engama-39 ongunjiniyela ogunyaziwe uneplazi akhulisa kulo inkukhu eNewcastle. Washiya umkhakha womnjiniyela ngo-2012 wenza inhlelo zokuqala iplazi lakhe ku-R2,000 oyingxenye yebonus. Ungomunye waba-190 abasebenzisana nohulumeni wesifundazwe ukuvula amathuba omsebenzi nokuqeqesha abafundi abasaphuma ezikoleni. Abafundi bezolimo abangaphangeliyo bazofakwa emaplazini ezigaba ezehlukene kwezolimo. Sifuna ukutshala ukubuyisela back emphakathini ngoba siyazi ukuthi mangabe manje ubuka indaba umuntu oyihluphayo ngokufunda amaphepha uyathola ukuthi intsha engasebenzi eMzansi eningi. Usizwe Makhoba ungomunye wabafundi abafakwe eplazini kaphakathi. Le program lena isuke yasiza kakhulu ukuthi sithole iexperience ngalesikhathi lesi kunzima ngaso. Umnyango wezolimo nokuthuthukiswa kwendawo samakhaya uthi ufuna lolu hlelo luqhuquzele nabanye abantu abasha abangene kwezolimo. Lokhu angeke kugcine ngokwakha amathuba omsebenzi kodwa kuzofukula nenqwaba yamaplazi ayisebenza kodwa asaba amafusi. Abafundi laba asebegogodile bayakwazi ukuthi bathole ulwazi lokuqala lokuthi ke kuba kusho ukuthini kuba yifama ke manje masuyifama ungasesona umfundi. Usithole Mloyi uthi abafundi abangamathathu bathola isibonelelo sanyanga zonke ekhulumeni. Bongani Gema, Indaba ze SABC eDanawusi.